Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ake sikhulume ngempisi. Impisi uma uyiphupha ngabe kubika ukuthini? Leli phupho lisuke lisho ukuthi qaphela khona ingozi ezayo. Kodwa uma wena uyigijimisa le mpisi ibaleka, kusho ukuthi uzonqoba kuleso simo okusona. Uma ukuthi leyo mpisi iyafa noma ifile, amazondo lawo. Kahle kahle kuzomele uqaphele. Uma unombuzo ungabuza kwi-comment, sizobe sesikwenzela nayo yakho ividiyo ngokuhlukile, sichaza lokho ozobe ukubuzile. Kanti uyakwazi ukucela inamba ka-WhatsApp kwi-inbox, sikunikeze la uzosibuza khona njalo ekuseni amaphupho oba nawo. Nisale kahle.